Amakhulu ngiyanamukela kuMakhosoke TV. Ngicela nisubscribe Ingane Zethongo uma nithola imilayezo, naleni basha eningakaze nisubscribe niphinde nilike. Ngane Zethongo, ngifuna ukukhuluma ngokuthi ngizochaza nje ngendlela engizochaza ngayo. Ngaphambi kokuthi ube la emhlabeni unyethele ngonyawo in your physical earth, wena you were in your mother's womb for 9 months uhleli emanzini, cause lapha esiswini sama wakho there's water. How do you live in water? Water is life. If there's no water, there's no life. Ngizama ukubela simple ngamendlela elula. Wahlala 9 months, the whole 9 months in your mother's womb, but you came alive. 9 months uhlele esiswini sikama wakho, waphila. Ubudlani lapho, ubuphuza ini, ubuphila kanjani lapha, ubuchule baNkulunkulu ukuthi wayekwenza kanjani. And the funny part, uhlala esiswini sikama wakho, hhayi saba bakho, uhlala esiswini sikama wakho. Umndawo kade vele ukuwena, into ekuwena vele leyo. Uthi uvele uzala umndawo wona u-take over, uthi take over uloqala kuqala uyokhuluma le ngane izophila kanjani, le ngane izoba yini, izoba kanjani. Umndawo ugijima kuqala, usemanzini vele. Kanje ngithi ngikhulume ngale nto ngoba awukwazi ukushiya amanzi uma uyingane yethongo. Uney'nyanga eziwu-12 onyakeni, January up until December. Awukho nololodwa usuku la wathi angeke ngiye emanzini. Okubuhlungu ungakwazi ukuy'yela, kufuneka uyise umelaphi, umbuze ukuthi muphi yena, ngoba sonke sisana emanzini. Nanso kunkinga, nayo inkinga ila semele uyisolve khona ukuthi ubafuna ngisemanzini. Emanzini kubalulekile ukuthi uyovela. Uma uvela lapha uyobonga, uyocela, ukwenza izinto eziwu-2. Ucela umhlahlandlela, ubonga impilo ukuthi uyaphila, especially ngala komalume bakho. Angisho ukuthi ushiya abakobaba, ungayisho into engayishongo. Ngifuna ukulungisa kahle isimo sakho samanzi, ngoba uyingane yamanzi, uphupha amanzi nje wawusesiswini sikama wakho 9 months. Ayakulandela la manzi. Uma ukhumbula futhi la manzi lawa, uJesu okuhamba uNkulunkulu iwona futhi into ayenza ukuthi abhubhise umhlaba ngawo la manzi lawa. Azi kahle ukuthi amanzi adominant, iwona adominant umhlaba wonke. Amanzi abaluleke indlela yokwenza. Ukhumbule uma khona isomiso, abantu bayafa, bayaphela uma khona isomiso. Amanzi ayimpilo. Nawe uma ungaphuza amanzi uyazi kwenzakalani, ngisho izinso zakho ziyafa, nawe impilo yakho ayibi right kahle. Ingakho uzoqala ethiwa drink 8 cups of water per day. Ingakho uzokushiwo njalo, ngoba amanzi abalulekile, uwaphuza every day. Ungagcini ngokwaphuza phela, kunanye indlela la ufuna uhambe uyocela khona emanzini, uphinde ugeze ngamanzi komfula. Okay, kubalulekile lokho. Manje awufuni ukwenza lokho ngoba uyazi ukuthi uzodada ukhipha imali. It's not about money, it's about you ukuthi uyocela ubonge abantu abadala. Undlulile uJanuwari kwaze washaya uJuni manje. Siyela manje laphaya kuJulayi. Still futhi lo 6 months wokugcina ufuna ukuyocela ukuthi lo 6 months lo ngiyacela. Ukuthi kuke kahlupha lento ngoba lapha emanzini ngizokujulela futhi ukuthi ngikujulela. Lapha emanzini kunabantu abafike bahambe beyocela emanzini, bethi le ngane sithi la emfuleni siyoqeda ngala namhlanje, yonke into yayo esemfuleni ayiphele. Uma ngabe into zakho diphi kangaka awuyi ngisho emfuleni kuyocela. Khona abantu abakucelela okubi ngale emfuleni. Ngoba kunabantu uthotha unenyoka yakhe esemanzini ayikhandile, iyamsebenzela. Uyakhuluma ukuthi akwenzakaleni. Ngiyangizwa kujulile. Ezinye izinto hhayi ukuthi uzo-understand-a, ngeke nizi-understand-e. Futhi abanye abantu akunandaba noma unga-understand-anga. Kodwa kudlulile umlazi uzwile, ngoba kunamandla okuzwa. Ingakho sineza amadlebe ukuthi izwa, uthiwa unezindlebe uzwile. Uma ngane zethongo, kubalulekile uphinde ucele phela emanzini. Inkinga uyiswa ubani? Nayo inkinga. Wonke umuntu ufuna ukuyisa emanzini cause usebenza ngamanzi. Amanzi ngeke, you mustn't shy away. Amanzi uwona aphethe izinto zempilo. Kufuneka usondelane nawo. Thola phela umuntu weqiniso ozomthola, ozokwazi ukusiza ngamanzi. Uma udideka ukuthi uzokwenza kubani, buza phela.
khanyisa amakhandlela, ubeke amanzi la, khanyisa amakhandlela awuthiwa amhlophe, ubeke amanzi la eceleni la ukhulekela khona. Ukhuleke ucela abantu abadala, ungashisi impepho, ungayishisi. Khuluma nje ubeke amanzi la nekhandlela, ukhuleke, ucele iyalo, ngicela ngikhombise, uba ungiyise emanzini, ngoba ize lonakele. Ubaba mkhulu nenangiletha kumhlaba, naku engikubeka emsamo. Ngiyangizwa. Kubalulekile ukwenze lokho ukuthi ngizokwenza lokho uma ngangiphenduli, it's okay. Ngizohlala endlini ngingaphumi until ningiphendule, ngiyephi, ngenze njani, ngithathe siphi isinqumo. Yenza kanjalo ngane Thongo, wake up, ulungise into zakho. Uma ungasilungisi bayazibhedisa ngale. Wena ofuneka ukuthi let me take a stand ukuthi ngilungise into zabantu abadala. It's your choice. It's your choice. Thi usizo osisizayo, zisize ngane Thongo phakame. Kubalulekile ukuthi emanzini uyocela, uyobonga. Umbuzo uthi hanjiswa ubani and ukuyisa kumaphi amanzi, ahlukene amanzi. Ngiyangizwa. Kunendlela esokusiza ngayo uma udinga usizo njalo. Uyakwazi ukufona befonela mkhulu. Ngiyazi abanye benu sizokhala ukuthi hayi why ngikufonele mkhulu. It's okay. If ucabanga ngaleyo ndlela your foolishness, awungezi nawo la emakhosini. I'm not trying to be stubborn. Kwavele khona abantu aba-stubborn, kunabantu abanenhliziyo ezimbi, abanomona, of which I won't tolerate. Kodwa ngizobamukela bonke abeze kahle, basizakala. I'm not trying to be stubborn. Kodwa lihle iqiniso. Kwakunabantu abangekho right abathi cela ezinye ingane phansi ofanele ngabe ziyasizakala ngeqiniso. Ukuthi ngiyaziqhenya ngomsamo wasekhaya. Uyazi ngiyaziqhenya. And I know deep down in my heart. Ngiyazi ukuthi abantu abadala, they won't harm you. Those are handling my destiny. Those are leading me ukuthi ngikhulume nani la. Cause njengoba ngisho la amavidiyo la abantu abadala, they are speaking through me ukuthi yenze nje. Ingilosi zikhuluma la kumina. Ngiyangizwa. I'm not trying to make this one like, I'm not trying to make things up to make you guys come to me. There's no such. Ngikhipha amavidiyo eThongo labantu abadala. I'm not playing any games. I'm not joking ngabantu abadala. I know what I'm doing. Umsebenzi weThongo la, ngiyawuhlonipha. Uma ubona ungasile phambi kwakho, it's okay. Uma ubona ungemuhle umsebenzi phambi kwakho, it's okay. Cause vele this journey is not for everyone. La mavidiyo ngiwakhipha la not for everyone. Ngiyangizwa. Kodwa kubalulekile ukuthi uphakame ngane Thongo. Ubuze izinto zami mkhulu, mase kungenze njani. Qala ngabantu bakho kuqala, abantu abadala. Ungadlambuki nje. Qala abantu abadala. Bomkhulu, ngithola iyalo la, ngenze njani? Ushisa amakhandlela, ubeka amanzi akhe emsamo. Lowo manzi lawo ugeze ngawo ubuso uma uqeda ukukhuleka. Lowo manzi lawo uyawaphuza lowo manzi lawo uma uqeda ukukhuleka. Ubone yikho into enizoqashuka. Nginamavidiyo mina amaningi kabi la. Ney'nkulumo nezinto ezingasiza abantu ey'ningi kabi. Of which ngilinde iyalo zeThongo. Ukuba ngihole ngenze izinto ngeqiniso. Ngiyazi vele ukuthi, and I'm very sure, uma uza la ekhaya emsamo, ngiyazi umsamo wasekhaya uklini, futhi ngiyazi ukuthi ujule kangakanani. Kodwa angazi ngidlula abantu abadala abangikhadile noma bangipha umsebenzi. Ngibona bazi kakhulu ukudlula mina. Kodwa la bangineza kona, ngikufaka la. Ngiyangizwa. Ngiyabonga ngane zeThongo, uthi ngisasirabe kule klasi-ke. Ngiyabonga kakhulu ngane zeThongo. Nithinte amanzi ukuthi angibalulekile. Noma uthola umelaphi ozokusiza, ozomthemba. Akusi mina kuphela, baningi. Ozokwazi ukumthemba kahle, ohamba ney'thunywa zakho. Ozokwazi ukulela esimeni samanzi. Kodwa kubalulekile. At least uma ukuthi awudingi lutho ukwenza izinto zabantu abadala, iya kuyobonga emanzini. Uphinde ucele emanzini. Ngisho njalo namhlanje. Ngiyabonga ngane zeThongo. Makhosi.